Nina bakashana kwamenze yaphuza umlaza ngameva nina bendlondle nophapha ekhanda sibingeleleke ifundazweni zonke ekhona eNingizimu Afrika. Ingane zakwethu kuyintokozo nje uhlale sinani esihlangana nani la ohlelweni olubizwa ukuthi izimpande zama-Afrika. Igama lami King Sichaka ngolapha kaLuqa. Sinawe-ke nje la sizoxoxa, sizobonisana, soxukusa ugebhe, sizoveza izinto engicabanga ukuthi nawe bungayicabangi, icatshangwa yithina sodwa mhlawumbe nabantu abaseceleni abayiqonda kangcono le nyathuko yokuthwala neyinyanga nayo yonke lento le. Kodwa kwenu ukudonsa indlebe nje nibeke eduze kwespeaker senu nibukele ngamehlo le video iziphele golokoqo uze ukuthi osihambele namhlanje uzothini. Igama lami King Sichaka ngwakaLuqa. Lalela sikele nodabeni siza ukuthi kwenze njani. Sawubona ma. Sawubona njani? Siyakhona njani ni? Hayi sikhona kakhulu. Oh mntakwethu ubani lo? Ukhuluma noNtomkayi Chiya. Hawu Nkosi yami. Hey uvela Ngivela le ezweni lezone ePietermaritzburg. kole zone. Izwe lezone. Wayitho le zone? Ayi izwe nje lezone izwe nje lingekho right. Kuyaphithizela. Kuyaphithizela lincane lingaka kodwa nje alikho right. Ziningi izinto. Eziningi bandla. Mntakwethu. Right ke siyazi ukuthi abantu abafana nani mabefika sixoxa nabo kusuke kunesigaxa. Isigaxa after isigaxa usukuze nenye. Uze nani ke namhlanje ubani lo uvelaphi usushilo. Awuthatha isitori sakho nje from the beginning mntaka mama. Hayi okay nikhuluma nentomkayi ngwakaChiya ngizalo Mamkhize. Yes. Mamkhize ongasekho emhlabeni. Mina ngikhule esingaphansi esandleni sika mama nogogo. Yeah. So ngikhule vele umama wami ubengekho right nobaba. So bengekho right ubaba ke shuthu uneyingane eziningi nje, uneyingane eziningi, uneyingane sibaningi nje kuthiwa sibizwa kanti abavezandlebe. Sineyingane eziningi. Oh kuyabhuza nje not like abantu ashade nabo kodwa ingane. Kuyabhuza nje kuyabhuza sibaningi kodwa ke ubaba ke ukushuswa abanenhlanhla ke wakwazi ke ukuthi ashade oyedwa womama la. So umeshade nabo ke ayawashada kusho bona ba right yabo. Nalezi ezinye ingane ku right kade nami uma uzongishiya yabo nje kwabheda into zami makukhona into ekhaya manje lokhu ngihlanganiselwa yabo ngiyahlanganiselwa makukhona umcimbi into eyenzakala Nkosi yami emzameni ngabona ukuthi hayi no yazini awuthi ngeke ngiphume nje kubona ngoba ngiyabona ukuthi kukanje ngiyambona vele ne step mother ukuthi asinkrendeli uyazi ukuthi umuntu omeshadile uthanda kakhulu lezingane zakhe zasemshadweni. Thina laba bangaphandle akane ndaba nathi sikhona nje ngangokuthi hayi ngoba vele ingane zendoda. Hayi ngabani ukuthi no yazeni sengikhathelele ukuba isicashalala sabo awuthi ngivele ngizamela impilo yami ngaphandle. Ngaphuma ke kwakhona abantu engizwana nabo mangizwana nabo labantu hayi baqale bathi ngangitsho siba right hayi kube right kubhedi makubheda kade ngizothola lo yedwa asino yazini ukuthi uzokwazi ukuphila impilo ebuthebelele. Mina khona la ngizokuthatha ngikise khona sifike sizama impilo. Mezizama impilo ke sizame nami ngize ngikwazi ukuyimela ngibe somabhizinisi umama nje usomabhizinisi nginemali sengineyingane. Njoba ngineyingane nginomuntu engizwana naye sharp ku right. Hayi ke mase kukanjalo ke ngithwaleke ngingene ngithwale ngeke ngize ngisachaza ukuthi ngathwala ngani. Okay. Kubona yeah. Ngeke ngize ngichaze ukuthi bengakabi ready. Ubungakabi ready. Awuseyathwala. Okay, qhubeka. No phela okay ke angisekhaya okay athi ngichazele. Angithi ubaba mfethu unengane eziningi. Sure. So baba manje njobe enengane eziningi phela umzali ngeke attend wena ongekho right. Umzali uattenda laba abenefithayo kubona. So manje wena if umzali engabenefiti lutho kuwena ayikho into azoyikhuluma nawe. Alright. So manje ubaba ke uzoba ubenefita ke kulabo. Ngabona ukuthi okay fine vele mina ngihlezi ngicatshangelwa ngihlezi ngikanje. Nami awuthi inke ngizama ukwenza into yami ukuze nobaba ezokwazi ukubona ukuthi naye lo umuntu ingane ngiyamzala. Yes. Hayi ke ngahamba ke ngabashiya nami ngayiqalela umndeni wami impilo ngaqala ngayihlanganisa mengihlanganisile bese kuthiwa ke hayi ke ngabona ukuthi okay sengihlanganisile ngi-right bathi ke manje awuthi ke ngiqale ngithwale ke ngiyabona abantu odwa ngawe sibayenza ba-right bama ngemoto wena AMG ma-E-class ma-S class ngasa okay namathi ngeke ngiyenze lento ngiyenze lento qala ihambe kahle ayihluphike futhi sure hayi ayihlupha ngisaqala ayihlupha hayi ngiyenze ngithi mangiyenza ke okay kube right ingane zami zibe moja sebasizimoja ngabona ukuthi lento sengiyenzile for more than 10 years
sengenzile ingane zami zi-right, ayikho into engiswelayo. Yabo mfethu, okay ngifuna ukuyodla namhlanje, ngifuna ukuya eMhlanga. Okay ngifuna ukuyaphi? Okay ngifuna ukuya eThekwini. Okay ngiyahamba ngeThekwini, ngifuna ukuyodla lapha, ngifuna ukuyodla eMhlanga. Okay sure ku-right. Ngabona ukuthi no sekuphela iminyaka lento ngiyenza and amabhizinisi a-right, kuyaflow, ubaba wasekhaya nakeni izinto ziyaflowa. Makufuna kube khona ama-outings abantu beza la kwami. Hayi okay kuthe kusanjalo ngabona ukuthi no sengikhathele phela ilento. Ake ngikhethe uJesu. Ingadla insimbi ehlezini. Yazini. Yabo manje sengikhathele ngiyabona nala ekhaya ukuthi no baba sekhaya phela angithi imali ziyangena. Njalo imali akayisweli. Yathi yazini ngoba lo vele usenempiko. Kwamina nje akasangiboni kanti lo udla ngami. Awuthi nje ngivele ngikhethe uJesu. Ngithi yazini let me start over. Ngiqale kabusha nje yonke into ake ngivele ngisindise. Ngihambe ngibheka kamasonto, ngihambe ngiyavakasha ukuthi okay la lelisonto leli ngiyabelonga kulona. Belongi kuleli sonto kanti kube khona mfethu leli lodwa. Sure. Methu umfundisi mengithi ngiyafika kanti umfundisi kusho ukuthi angazi noma wambathwe ingelosini umfundisi wakhona ngalelo la. Mengithi ngiyafika eziyasha esontweni. Eziyasha ngithi okay. Yabo la into yami le enginayo ithi no khipha imali le esontweni. Ngikhipha kodwa nje kusaqala esontweni ke bayakubona ke mawukuthi awuyena wakhona. Sontweni mabekubona ukuthi awuyena wakhona kuthiwa sicela besukuma abavakashile. Nami ngiyasukuma phela ngimuhle ngiyazizwa ngiyimama. Hayi thokoza ngaphambili. Nekoloni yami yasho la. Ngiyeze ngaphambili mangisho kuthiwa sibamani hayi ngizisho ukuthi ngusibamani nokwasibani ngishadele kuphi ngizalo mama kuthiwa ngijabulile ukuza la esontweni ngithi ngijabulile mfundisi yabo njengoba ngijabulile sacela nje ukushiya nje le mali. Ngivele ngipledge. Acelanga ngivele ngipledge esontweni. So mfundisi ayibo bazalwane bakekezi ngisayi nangesonto elizayo ngiyabuya. Sure. Angibuya ngesonto elizayo hayi. Abe mnandi kube mnandi. Ngimtshela umfundisi ukuthi yazini ngithi mfundisi ngisacela nje isikhathi nawe. Athi ngobani ngisafuna ukukhuluma nawe. Mfundisi ngimchazela ukuthi no ngiphila impilo kanje. Mina nginemali engenelayo njalo. And sengikhathele ukuphila lempilo. Sengicela ukuthi manje sengifuna ukuyiyeka sengifuna ukuqala kabusha yonke into ngoba vele ingane zami financially stable zi-right nobaba sekhaya ku-right. Sengifuna ukuqala impilo kabusha semfundisa hayi no uzongisiza ngokuthandaza nani. Hayi okay mfundisi ke angisizeke sithandazeke nomfundisi. Hayi lento kube ngathi ngiyiyeke yabo kube ngathi ngiyahlehla kuyona. Kunzima mfethu ukuphuma kuyona kunzima kunzima. Kulolu ngene kunzima ukuphuma. Mengithi ngiyabonga ngilokhu ngiphuma kuyona kancane. Kanti ngolunye Jehova ngoba ngolunye usuku athi umfundisi kwakumele kube yabo umfundisi lokho ebhizi mengekho umfundisi khona umama mfundisi. Hayibo hawu manje mama umfundisi kanti yena siba umfundisi lokho attenda ama meeting khona ama meeting ama-attenda khona ama meeting ama-attenda. Ngithi okay ngelinye ilanga bethi hayi bacela ukuhamba nami khona la kumele siye khona mase siyabuya sidlula kwakhe kumele ngibone na kwakhe mase ke sizothi mase siqedile mase siyabona siyaphi. Sambeke nami kuye kule business meeting ngingaboni ukuthi kukhulunywa ngani yabo singiyaqala ngiyahlanganisa phela ngithi nami ngizohlangana nosomabhizinisi sokhuluma okay ngibona nginga-understand ukuthi ngikuphi la yabo angi-understand uthi akusuka lapho kwathi hayi lethe sizele lana njena ayikho abantu bekumele ngabe sohlangana nabo abekho ukuthi hayi asambeni ke manje siyendlini. Awu sesendlini njalo siya siyendlini. Mama mfundisi kuthiwa no wena bavathile ke bona yabo bavathile ngeke ngisho ukuthi iliphi inkonzo bavathile bona umfundisi nje ukololo ugcwele la ngqi akakwazi ukuphefumula uvathile nomama la ayumama webhanti nje fethu uyambona ukuthi hayi mase ke umfundisi ke lo bangene bathi basacela ungena endlini kancane hayi bangene ngihlaleke nami hayi mina nefoni yami ngiyayishutha ayibo ngibona nakho kuyophela i-hour bo nakho kuyophela i-hour umfundisi abaphuma hawu ethi ake ngiphume ngifuna ukubona ukuthi hayibo kanti Skipper. La ekhaya zithi etheni vele into. Setheni hayi. Mangithi ngiyangena. Ngiyezwa khona abantu yabo khona izinto ezikhala khona ama sounds enziwayo la endlini. Like ithunye ilimo. Elimo khulunywa hayi ke.
Angithi mina sengikhonza uJesu. Vele nje ngithi ngena nami. Ngena nami konke okwenzakala ngithi ngibiza wena gama wena liphezulu ngithi wena mqalisi nomphelelisi. Wena obona thina singakuboni ngena nami. Hayi ngingena. Hayibo. Ngizwe. Hayibo ngibabona umama la usenqunu. Angathi kwenzakala yabo nje kube ngathi ngisezulwini. Kube ngathi nje ngisezulwini lami ngedwa. Hayibo. Hayibo, mangithi. Umama umfundisi. Umama umfundisi unqunu nangu baba la ubhizi uyathandaza khona. Angazi noma ngangibona kahle. Yabo ubone kube ngathi ubona isilwane. Yes. But buya samhla kho ngiyawuhlanganisa manje lemqondo. Kwenzakalani la? Kade bazothi mabethi inhla. Babona ukuthi sebebanjiwe. Angisana kuphuma. Angazi ngebona nje icapha sikuvaleka lokho angazi seyilokhu uba ngoba phela ngithi sonke la. Angithi hayibo sekumnyama kusaphendukeki ngibheke emuva. Hayibo hayi singene ngihlale phansi bengibizeke beshunqise kumfundisi ke manje unamakhandlela la besiyawashisa phela nathi amakhandlela emkhathini makhandlela bomvu ake mina mfethu ngiyazi into abayenzayo ngibuya kuyona makhandlela bomvu makhandlela amnyama makhandlela gold hayibo sabona izinto hayibo mfethu kwenzakalani la ayi mengithi mfundisi ke manje ke kuphunywe la yabo nje bakuphunywa la shothi yabo nje ngibona ukuthi yabo manje ngenzeka islimo mfundisi kade khuza mina ukuthi angiyiyeke lento ngoba yikho right only to find out ukuthi mfundisi futhi nayo yenze lento uthwele ke manje umfundisi lesi imali ekhishwa abantu esontweni and umqondo ubuye ukuthi yabo mfethu izimbali ziyakhuluma khona le imbali iyakhuluma khona lezi imbali ungayi understand emabandleni ukuthi ezani kanti lezi imbali izona lezi ehehe imali ubone umuntu omdala esethatha esekhipha khona abanye mfethu abantu athi ngingavele ekhaya ngilale kungadliwe uma ngizonikela esontweni khona nje lezi imbali iheha nayo ungazi nayo ezikhiphisa le mali yokugcina umfundisi abone ukuthi okay ijampile ke manje nayo ke umfundisi sebona ukuthi ngimbambele ayisekho into azawenza azame ukuthi into yakhe uyayilalisa ke angaphumeli obala angithi mina ngaphumeli obala kuyena angaphumeli kobani into yakhe usiyayilalisa manje sekunzima ke phela manje kumina ukusonta into zami ziyangibhedela zibhenda blind ngiyabheda mfethu nasekhaya ngithi bese beqala yabona nasekhaya bese ngiqala phela ngihlonishwa makuthiwa kufunakala into kuthiwe khuluma yabona no stepmother bese qala ukuthi haye ukhona lo manje ke ngabe wena ukhuluma kangcono ngoba vele manje sengakhetha uJesu into zami ziyabheda naba nomzali obhuti la bese sisi mfethu buyela kulento ngoba lento yokukhetha uJesu wakhe ayikusizi buyela mina bengihlaba mfethu mina sure mina bese bengihlaba blind mina nje njalo after 3 months mina bengihlaba for into yami mina nje bekwazi ukuthi yabo nje basala pha siyobusa not ukuthi mhlambe sizolokho senibalela utshwala ukuthi manje nizothola wena sike neSmirnoff hayi mina lapha ekhaya besa esingaphuza mina Smirnoff bekwesasemsambo wakwenza kuthiwa khona umsambo bekele uHennessy wena hayibo mina mfethu bekuhlatshwa yabo nje ngale nkasi mengihlaba yonke into yami be right ngakhetha uJesu ke wangenzelana uJesu umuntu okhonza kuJesu uhamba yoma epulpiti ngabona ukuthi no impilo mfethu ayikho nje kwangibhedela nje bese kwangibhedela ngabona ukuthi mfundisi manje akusasonteki ngoba phela ngibuka le yanto ngale nkathi epulpiti mina ifilimu iyadlala kubuya sasigaxa lesa ukuthi bagoqa ngalephi vele ukuthi uyiaccept lento uphinde ubuye uzokhonza phela bayilalisa into yabo yabo mabeyilalisa nje mabeyilalisa kodwa yabona ukuthi inganekwane le but awunayo into ukuthi ngesikhathi bethi shiya lempahla le yokuthwala bathatha over yaba ngakubona ba add emandleni nami because bayasha abantu abaningi ukuthi lezi zinto ayishayisani mazindawonye yazi ngicabanga ngaleso sikhathi ngoba phela kushuthi mina nje babe bethi angishiye bona bayenza kodwa futhi babesho kanjani ukuthi angishiye izoya kanjani kubona ngoba phela bona abahlabi bathi igama lika Jesu phela shuthi bona bathi simdladlana babelento babeyishaya behind the scene in front of phambi kwabantu banento yokuthi sisilisiwe segrand siyakhonza ibandla lonke lazi ukuthi sikhonza uJesu but at the end yobusho nathi lo muzi lo wawuya kona uyokoqala ungawazi so
quite obvious lo muzi babenza kuona lezi zinto. Kulo nonke niwazi nje abazalwane kwazi ukuthi ngene ivangeli lapha kuyakhonzwa, that's it. Yabo nje mfethu. Mhlambe khona noma khona i-experience abayibona noma babona ukuthi okay lo mhlambe into zabo zibalethele mina. Yabo, njengoba zibalethele mina into zabo zaphakama angazi. Kodwa nje bayilalisa nje babeyilalisa ngathi yazini lento ebengiyenza kusho ukuthi mina i-right. Lento ebengiyenza mina i-right ngoba nasekhaya isithunzi bese nginaso. Khaya bese ngihlonishwa ingane zami zi-right. Mangenza umcimbi mina angenza umcimbana angenza umcimbi. Ngoba nje u-right. Siyazi nathi ngivele ngibuyele kulento. Ngoba phela vele nasekhaya sabeshe ukuthi yabo nje lento kaJesu ayisizi. Asifana. Kanti ke kuzokwenzeka ukuthi vele ke noma mncane ke shembandla ka. Kuzoyibhedela ke sekukhonzwa mina. Sekufana nokuthi nje senguNkulunkulu wabo. Ngoba yonke into ababese beyicela bekuthiwa manje sister kuyabheda ngithi nikhala ngani bafana phakame wena. Ngiyikhipha. And ukheshi ngihlezi nginawo. So uthini kahle kahle namhlanje uthi wena uyayisola ngeke isithwalo sakho? Ngiyayisola ngeke isithwalo sami ngithi ngikhonza uJesu. Ngoba lo muntu engangithi nginikela kuyena umuntu nje vele mfethu naye owenza lento. Umfundisi ukwenze wangayibona into kaJesu isebenza. Angibonanga ngoba phela angithi le mali vele engangiyikhipha vele imali yami engangiyikhipha esithwaleni. Sure. Imali yami vele engangiyikhipha esithwaleni kanti kusho ukuthi nayo uthatha yona lamandla ami mhlawumbe nayo uyophakamisa into zakhe. Ngezinye indlela since wena wayeke ukuthwala wangena kuJesu, kwaJesu wafika wahlupheka. Afike ngahlupheka nje futhi namanje ngiyayisola. Namanje ngiyayisola nje ngoba nje ngusihlama 30 anginalutho nje. So your advice mama to abantu abalapha ekhaya uthi abantu abenze njani abathwale uthi abantu abamamukela uJesu noma uthi wena umuntu oyengalungile lo owakwamukela uJesu uthini? Mina nje mfethu ngithi risk ngoba vele egcineni uzofa. uJesu bekuwukuthi mthathe makuwukuthi ambothwala. Riska egcineni vele uzofa. Hayi ghost lo sisilo. Gcineni vele mfethu sizofa. Manje okay when mina ke bengithwalile nga right mina ayikho into engayenza ngemhlabeni. Sure. Ayikho into engayenza. Lo ke othatha uJesu nani akanalutho. Uyonikela esontweni. Abantu nje mebefuna ukuthwala abathwali ayikho inkinga. Tama lalela angikuyeke manje. Hopefully ngizophinda ngithole ngixoxe nawe part 2 ngizwe ukuthi le story sakho sisihamba awufa. Ngoba I think kunento eningi ngifuna mina nawe sikhuluma. Ngiyazi ngaphela usuku. Yeah. Isho incane le. Isho incane ngaphela usuku uthatha icoffee sibeke la. Bye bye. Bye bye. Babukeli beBlack Life TV emakhaya sibonga kakhulu ke ukuthi nibe kunye nathi sikhulume ngalolu hlelo olanamhlanje. Kuningi engikufundayo la nengikutholayo nanokuthi ke ingcaphe sasele emabandleni noma uthi uyiliphi ibandla lina Jesu ushembe iluthela noma yini. Ake nizame ukukhava abazalwana ngendlela eyiqiniso nezokwenza abantu bakwazi ukuthola izinto ezobaphilisa empilweni bengacabanga ukubuyela eGibhithe kunalabo khona njengamanje. Inkonzo akube indawo la abantu bekuthola zonke izinto abayidingayo khona. Igama lami King Sithaka ngwakaluqa nisale kahle. It's the Black Life TV.